Njengoba ngibika ke lengane namhlanje izoqala umgonqo ke izongena emgonqweni. Hayibo, niyashonila ngingakholwa ukuthi kumele sihambeni sakho kunoma khona azosichaza ukuthi singena kanjani emgonqweni. Ayikona uqinisile-ke kumele sihambeni asilindeni inqodi sidle bese siyahambana. Kanina nje sengikwenzela umgonqo lo. Kahle uzongena la ngapha emva kwawo. Uzomboza nje kanje. Mangena umuntu wesilisa uyazimboza ngoba kumele uhlale ngale. Uma kwenzekile-ke wangena ungambonanga kuyomela uzimboze. Hayibo zintombi, savakashelwa yinina namhlanje. Wenze njani? Into esilethela namhlanje ukuthi besithunya ugogo nomehlo wethu uthe asize la ekhaya sogonqisa usinini. Manje-ke naqhamuka senifaka amachashaza unenzeni lapho unomehlo. Phela masuka sogonqisa intombi usuke ethi ugogo siqale sihlole ukuze sizokwazi ukungena nentombi emgonqweni ngoba intombi ayikwazi ukuthi igonqiswe abantu abangasezona intombi. Nangosuku futhi lo mcimbi siyophinde futhi sihlole. Ngibona njani? Siyaphila. Phila nami ngilethele nakho kudla. Eqhele ngaphathi Hayi basibozeni ingaze qhamuka abafowenu. Uyayisho yona.